Εκεί θα πάει thy glory forever and ever. For thine is thy kingdom, the power, and thy glory forever. Amen, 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 amen. Once more. For thine is thy kingdom, for thine is thy kingdom, the power Amen, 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 amen. Nkosi yesizwe noNdlunkulu nabantwana benkosi baba uDlokovu umphathi walombono nomama wakwakho nabantwana bakho, abafundisi abakhona, particularly the team that is working nobaba uDlokovu, bazalwane nonke, siyanibingelela ngegama likaJesu, amen. Akuzushumeka kalula kuba ukho mningi uJesu phakathi kwethu. Ngicela sifunde nje ivesi bese ngihlala phansi. Job chapter number 42, verse nje. Ngicela masigoduka uyenze le vesi libe i-declaration yakho. Nibafakele ivolume laba bayizolo, niyabakhumbula bethi abangizwa. Awu Ngema, ngikubonanga lapho ensimbini mhlobo wami. Amen. Ngicela uphethe lesisula sifundele nje nasi isimemezelo esisithola la entabeni sesigoduka. Masithathe sona sibheke kuso size sibe reality yethu. Job 42 verses number 2. Ningifundele kwelesizulu. Job chapter 42, verse number 2. Oh, sengidinga ngidinga wena. Sengidinga wena. Moya wami Nkosi, Ulambele Ulambele wena. Job 42 verses number 2. Ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Sesiyagoduka. Uma uNkulunkulu awuNkulunkulu mprove kule statement. Angenza konke. Angenza konke. Sesiyagoduka. If he is God, apply your faith to this statement sika Job. Ngiyazi. Ngenza konke. Ngiyazi. Ngiyazi ngenza konke. Akusho emva kwamuthi ngiyazi Ngiyazi ngenza konke. ungenza konke. Bese uthatha lento abathi ayenzeki. Lekhemoza. Bese uthatha le abathi ayenzeki uyiphakamise. Bese uphakamisa lokusho. Bese ubukela. Oh, ngiyazi ungenza konke. Manje ngifuna ukukubizela okholweni lokuthi ukholwe ukuthi angenza konke. uNkulunkulu makasinikeza izwi lakhe usuke seqedile, ngoba there's no distance between his word and his power. His word comes power packed. Amandla okwenza kaNkulunkulu asezwini lakhe. Mawuhlangane nezwi lakhe uhlangane nokwenza kwakhe, umlomo wakhe, izandla zakhe. Ingakho uGenesis athi mawufunda nje from chapter 1 verse lokuqala, athi uNkulunkulu wathi, bese kuthiwa kwabanjalo, kuthiwa uNkulunkulu wathi, kuthiwa kwabanjalo. Uma usufika kuverse 31 kuthiwa uNkulunkulu wabona konke akwenzile, akusho ukuthi wabona konke akushilo, ngoba lokusho kwakhe ukwenza kwakhe. Mawuhlangane nokusho kwakhe okwazi uhlangane nezandla ziyenza. Angiphinde leyo ndaba. Uma uke wabona izandla okwazi ukuthi sowubona umlomo, uma ubona umlomo okwazi ukuthi ubone izandla. When it comes to God, akukho kude ukwenza kwakhe ekushweni kwakhe. Ngathi ningayibamba leyo. Iproof usisi uMaria makuphela iwayini. Phela iwayini yokukhuluma, niyasazi istory. Into uJesu ungene ngaphi niyayazi yonke leyo ndawo, senishumayelile. Ngithanda istatement sika Maria mebheka izinceke, athi noma yini ayishoyo, it might not make sense, kodwa makusho yena. Ungabonakala ngathi ama possibilities okwenzeka kwayilento awekho, kodwa makusho yena, guarantee yena ekushweni kwakhe that your matter is settled. Noma ungakambona enyakaza, kodwa mayishilo. Oh, angathi ningayizwa lento. Uma nje kukusho kwakhe, noma engakanyakazi esimweni sakho, amanye amazwi, noma ungakayiboni impendulo, noma ungakayiboni imphumela, noma ungakakubambi ngesandla, kodwa makusho yena, ngoba uNkulunkulu une tendency yokuthi your future is his past. Ingakho angakhuluma azokwenza, engakhuluma kwenzayo, ekhuluma sekwenzile. Angithi yalezi iBhayibheli lithi by his stripes we were healed, ngemivimbo yakhe saphulukisa. Lisho ukuthi sophila, ithi saphila. Lo ama stripes akhonjwa kuyena akakazalwa, kodwa kukhulunywa eseshayiwe saphila. Nalo ozophila akakaguli. Ningalahleki entabeni. Nalo okuthiwa uzophila akakaguli, nalo ozoshaya ama stripes akakazalwa, kodwa kwenziwa i-declaration yokuthi seyi past le eyi future yakho. Tjo! Ingakho kubalulekile size ekukholweni, ngoba ukukholwa will put you ahead of manifestation. Hayi. Uma kubonakaliswa, kuzobonakaliswa lokho okubonile ngesikhathi lokho okubonile kungakaveli. Nkosi yami. Manje ke kufuna ukuthi mawuza, ngoba into ezokusiza la kaJesu is your level of revelation that you have of him. Fanele ube nesambulo sakho ngaye osidonsa emazwini akhe ukuthi utheni yena, bese yena akwenzela njengoba wena ukholiwe, ngoba ukhiye ukukholwa kulokusho kwakhe. Uthi Maria, lalela ke, noma yini ayishoyo anoyenza, ngoba make nje kusho yena, because mayesho angasasho kuphambene nemethod that you know. Njengoba uMaria ebanikeza le counsel, naye wakwayinikwa ingelosi. Ingelosi yafika kuyena yathi, "Maria, uzokhulela." Wasethi ingelosi, "Angikuchazele, there is a method yokukhulelwa lemhlabeni. Uhlangana nendoda bese uyakhulelwa." And futhi bakaqinisile, that's the method. Kodwa uma ukukhulelwa ku connected ekushoni kwakhe, imethod iyachafa. Ubangalahleki labantu. Uma ukukhulela kuukusho kwakhe, imethod izohluleka. Imvelo iza into ezophuma la izophambana nemvelo. Nikhona, bazwane bami? Yathi ingelosi ke, uma uthi indoda ekhulelisayo, ngizawukusa kukhazini wakho Elizabeth onendoda, sebeze baguga kodwa umntwana akekho. Manje kufuna ungitshele, Maria, ukuthi yini ekhulelisayo, ngoba nangu ukhazini wakho unendoda, useze baguga kodwa umntwana akekho. Wasebona uMaria ukuthi lento isemazwini, wathi, "Makube kimi njengokwawusho," ngoba kusho ukuthi akusindoda ezokhulelisa, ukusho okuzokhulelisa. Uma kusho yena, noma ngabonakala sengathi ngeke kube njalo. Ubuza kuAbraham, watshela kwathi uAbraham uzothola nje wena indlalifa. Waguga uAbraham nesibeletho saSara, isho ngalo incwadi ehloniphekile yamaRoma, ithi nesibeletho saSara safa, kusho ukuthi the womb could not anymore conceive. Bekengeke ngokwesayensi, bengeke asahlala umntwana kulesibeletho. Oh Lord, angazi noma nikhona nonke yini. Bengeke asahlala kulesibeletho. Kwasho ukuthi ke uAbrahama unesambulo sokusho kwakhe, wayenza ideclaration. Uma babhala bathi wakholwa ukuthi lo ubiza izinto ezingekho. Ehamba sifunda iBhayibheli ngathi singaqaphela, kuthiwa akudinaywa ukuthi lento ayibizayo ayikho, kuyavunywa ukuthi le ayibizayo ayikho, le ayibizayo ayikho, kodwa kuthiwa uma eyibiza, akayibizi izoba ekhona, akayibizi kweba ekhona, uyibiza njengekhona. Uma kusho yena, imatter yakho yisettled. Incwadi ehloniphekile yamahubo ithi, "Thy word, O God, is fixed, is established, limile in the higher places." Kusho ukuthi ngamanye amazwi li-non-negotiable. Maliphuma kuye akuzuboniswana. Buza isihlahla somkhiwane mongakholwa, laphuma lakhuluma naso isihlahla in the same season, in the same soul, sashintsha icondition. Ma kukhulume yena, uLazarus uyophuma ethuneni, noma esenezimpethu, noma insuku sezizine, noma esenuka. Uma kusho yena, imeko ayikwazi ukuqhubeka and continue to be the same because of the force yokusho kwakhe. Buza uIsaiah, my recorder, uthi, "So is my word that comes out of my mouth, it shall not return void." Alibuyele emuva lilambatha, bese ethi it accomplishes, lifezekisa. Oh, makusho yena ngivele ngiphumule, makusho yena ngiba nokuthula, ngoba sengithatha ukukholwa kwami ngayenza iterrain yami kwawulokusho kwakho, ukuthi noma ngingaboni kodwa ushilo, noma ngingenabufakazi kodwa ushilo, noma ngingafani nokuthi ngingasekenzeke kodwa makusho. The Bible, waguga umzimba nesibeletho safa. Wase ethi uAbraham, ngishiye isibeletho, ngishiye nomzimba, ngiyohlala ekushweni kwakhe. Wasebamba ukusho kwakhe, bese ethi iBhayibheli mayibamba lelizwi, bese lithi noma umzimba uguga nesibeletho sifa sikagogo, kodwa uAbrahama waqina okholweni. Uma ubamba ukusho kwakhe, you have a terrain oma kuyo noma zingekho izimpawu zokuthi khonto azoyenza, ngoba sifuna ama signs. Ukholo is enough evidence that he shall do it. Usizo lezo statement, as long as mangafumanisa ukholo kimi, isiqiniseko uzokwenza. La sifunda khona uJobe wenza this statement engithi asigoduke naso: "Ngiyazi." This I know. There's a level of faith eprovoke ukwazi, ngoba awusezwa lokuzwe kuthiwa i-feeling, awukusekho, sekukhona ukwazi. Ukwazi kukusustain okholweni lakho noma ichorus lingasekho, bahlabelele ubhimbe mothi uyabaculisa, kodwa ukwazi kukubambe. Bakubuza abanye bathi, "Uphi uNkulunkulu wakho?" Kodwa ukwazi ukuthi angenza konke kukubambe. Into abangasingajiki, into abangasingajiki, into abangasingaphinde emuva, into ebangalo uNkulunkulu singamphiki. There is a revelation that we have. Kukho into esiyaziyo ngaye ukuthi yena angenza konke. uThixo, oh Lord, angenza konke. Ngisho uNkulunkulu masihamba la kule ntaba, thatha lamazwi, angenza konke. Yini le? Angithi uyakhumbula ingelosi ibuza ma uhlekeka kugogo ngendaba yengane, ithi khona ininto emehlulayo uNkulunkulu? uNkulunkulu makasenzele lokho ayikho masiphuma la. May the Lord give you a testimony masiphuma lana. May the Lord give you a testimony. Angenza konke. Mhla sihlangana siyohlabelela ingoma. Ngiqedile. Mhla sihlangana siyohlabelela ingoma, ngoba uqinisile ezwini lakhe. uJobe wambona, wamvuma, wathi, "Wena Nkosi, ngiyazi, ngiyazi ungenza konke." Manje ke ngenza lesimemezelo masihamba la. Oh, loyo zwi lakhe lizoba umnyama baleke, ozwi lakhe liphuzisa imbabana, loyo zwi lakhe elangena emhlabathini laphuma seliwutshani, langena emanzini laphuma seliwofish, la ishona emkhathini laphuma selizinyoni, loyo zwi lakhe elinisa imvula nelibamba ulwandle, makasizwe namhlanje, ngoba sizwile ukuthi angenza konke. When you leave this place, may he be God to you. Mawuphuma uhamba la kule ntaba, uNkulunkulu akabe uNkulunkulu kuwe. I pray for a personal testimony for somebody. I'm declaring a personal testimony for somebody. Oh man, lento yethu is real. Angenza konke. Asifuniseli. Asifuniseli angenza. Oh my God, angenza konke, asifuniseli, angenza konke. Ange uqaqa isibeletho, uvusa abafileyo, uvula amehlo eyimpumputhu, uqondisa abashwabeni izingalo. Angenza konke. Uhamba phezu kolwandle, wehlela phezu kwamagquma ney'ntaba ziqhekezeke. Angenza konke. Oh, angathi ungayizwa lento noma ususekhaya, uzwe lelizwi: angenza konke. Angenza konke. Amanga lawa ukuthi akudluleki la, uzodlula. Amanga ukuthi uzofela la, ngeke ufe. Angenza. Wenza konke. Ongathi ungaqalaza bese uthi angenza konke. Ongathi ungaqalaza bese uthi angenza konke. Angenza konke. Angenza konke. Ungazivuthulula angenza konke, angenza konke. Angenza konke. Kukho into engiyizwayo, angenza konke. Usha, angenza konke. Angenza. Ngiyazi. Angenza konke. Uvula ifridge uthi angenza konke. Uvula igaraji uthi angenza konke. Angenza konke. Nhlokovu izothandazela lamazwi engiwakhulumayo. Angenza konke. Angenza. Oh, usho ngawe angenza konke. Usho ngekini angenza konke. Usho ngomsebenzi angenza konke. Usho ngesifo sakhe angenza konke. Usho ngabakini angenza konke. Oh, angenza konke. Nhlokovu izothandaza. Senza i-declaration masiphuma la sigqwala le mgaqo sibheka le sihlabelela ingoma yonke angenza konke angenza konke. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga mnikazi walo izwi. Lona lingelakho, lona linguwe. Lona liyisidingo uNkulunkulu wethu ongcwele phezu kwemvelo yonke. Baba namandla wonke. Lona selahlile njengohlamvu lwembewu. Lona uNkulunkulu ongcwele liphelele alishodi ngalutho. Lokhu Nkosi othi kukulo kunjengoba ushilo wena ngoba wena uNkulunkulu omuhle awuyikhuluma into engeke yenzeke awukaze wakhuluma into engakaze yenzeke konke wakhuluma kuyabonakala konke wakhuluma kunobufakazi bakho Baba wethu ongcwele sivumelana noJobe weBhayibheli ukuthi impela wena Nkosi ungenza konke icebo lakho alinakufihlwa icebo lakho alinakuphazanyiswa icebo lakho alinakubekela mgoqo icebo lakho limile nabecebo lakho ngeke baphela bayoma kuze kugoqe umhlaba. Siyabonga baba wethu onamandla wonke, ulikhuluma kahle lelizwi, ulikhuluma kubantu abadinga ukwenza kwakhe ekuseni, ulikhuluma kubantu abadinga isiqiniseko sakhe ekuseni, ulikhuluma kubantu Nkosi abawadingayo lamazwi bengadingeli ukuwezwa kodwa bedingela ukubona iy'thelo zawo ukuthi impela wena Nkosi kanti nalokho engicabanga ukuthi ngeke kwenzeke kusazokwenzeka. Nkulunkulu Baba, siyabonga Nkulunkulu ongcwele ukuthi Nkosi sithatha udlawu lukaMoya engcwele sigqabula amakitango ezinto isitha becabanga ukuthi ngeke isenzeka, sidabula umkhathi, sidabula umkhathi, sidabula umkhathi, sidabula umkhathi la khona kubanjezelwe khona into zebandla. Siyala ukuthi ibandla lakho Nkosi lihambe lehlukene nokusho kwakho, lihlalise emandleni akho amakhulu ngenxa kaJesu. Siyabonga Baba, siyabonga Baba. Bayede wena ophakeme, ake siphakamiseni izandla zethu. Bayede Nkosi, bayede Nkulunkulu. Siyavumelana Nkulunkulu entabeni ekuseni, siyavumelana Nkulunkulu ongcwele, senza Nkosi yami isivumelwano omunye nomunye ukuthi impela lakhe icebo Nkulunkulu omuhle likevinjwe umuntu. Awu, alivimbeki Baba, alivimbeki lakhe icebo, alivimbeki, alivimbeki, alivimbeki. Akukho nto ezayo neyabakhona. Nesazoba khona engavimbela amandla ezwi lakho. Thank you, Jesus.